Iyaqhubeka-ke impi ewumshoshaphansi phakathi kwezwe iSouth Africa kanye ne-USA. Kwaphinda kwasihlanganisa okwenzakalayo siyakwamukela kule nkatheko ethake izindaba eziwuchungechunge ezweni. Qinisekisa ukusilandela ngendlela ezokwenza ulandelwe yindathane yezindaba esiyiphakayo mihla nemihla. Abathamundike beyindaba oma nalapho bayakhuluma namhlanje babika ukuthi uDonald Trump usebhalele umongameli wakuleli uCyril Ramaphosa incwadi emtshela ukuthi kusukela ngomhla ka-1 August 2025 izwe iSouth Africa isizokhokha u-30% kumatharifi ezintweni ezingena e-USA eziqhamuka kulelizwe iSouth Africa. Le ncwadi ikhishwa nje emveni kokuba uPresidenti waseSouth Africa uRamaphosa eye eBrazil kwi-BRICS Summit ezobanjelwa khona futhi eBrazil. Yingakho-ke uPresident Donald Trump eze wakhipha le ncwadi ebikezela ngamatharifi asezokhokhwa enyukele ku-30%. Phinde kusilandele siseza nezinye ezithinta ipolitiki eyenzeka emazweni neyenzeka la eSouth Africa.